igama uSipho Wakhumalo, siqhamuka kwaNdengezi. Namhlanje usuku olukhulu lapho size khona silethe umambeso emndenini wakaMhlongo. Lolu suku usuku oluspecial kakhulu kuthina. Sesihambe indimende nomthandazo sihlela lolu suku lwanamhlanje. So ngithanda ukubonga kakhulu kunomthandazo Mhlongo, uyena umakoti wami size ngaye namhlanje, uyena besibambene naye kakhulu ukuthi lo suku lwanamhlanje lube impumelelo. So ngizothanda futhi ukubonga kakhulu sikhulukazi emsebenzini, ama-guys engisebenza nawo for i-support abasinikeze yona inkulu kakhulu. Ngingakhohlwa umqashi wami udlale indima enkulu ukuthi usuku lwanamhlanje lufezeke. Also ngibonge umndeni wami nge-support, to friends and family. I say thank you so much. You really made my day. This day is special to me. I'll forever cherish it. So ngiyabonga kakhulu, ngiyacela ukuthi umdali asikelele kule journey sesithatha namhlanje mina nenkosikazi wami nomthandazo Mhlongo, ukuthi asikelele akhulise umndeni wethu. So ngiyabonga kakhulu. Labakhona egcekeni, labakhona endlini, sithina bakaMtumba size la ekhaya. Sibonga ukuthi sihambele sasafika, asangiphazamise ukuthi emgaqweni. Ngibongeke yona indodana le yami ukuthi ikwazile ukuthi-ke isithwale izosifikisa la kuleli khaya elinonophele, esifike sithola uthando. Mina-ke ngiwuma wakhe umfana, ngiyajabula kakhulu konke lokhu kwenzekalayo. Bengingazikwenzela into ezinhle kanje, nami ngizobona sengithwebulwa nje. Konke lokhu ngiyakujabulela, ngiyakubonga. Sanibonani, njani? Imini uSipho Wakhumalo, ubhuti wami lo omdala. Size la eMpangeni sizombathisa umakoti wasekhaya. So bafisela nje konke okuhle ukuthi nobhuti wami bambambisane, ukuthi kuko konke abakwenzayo bahlabe behlangene. So umndeni wakaKhumalo usuka le kaNdengezi sizobungaza lolu suku lanamhlanje nabo. Sifisa nje konke ukuthi kube impumelelo, kuhambe kahle, futhi konke sikulethile kube impumelelo, nomcimbi wabo uphumelele ube muhle, bajabule. Sizohlanganisa imindeni la, sizohlanganisa umndeni wakaKhumalo nomndeni waMhlongo. So sibafisela nje, yeah, all the best. All the best. Igama lami nguNonhlanhla ngwaMhlongo. Namhlanje ngijabule kakhulu ngomcimbi kasisi wami nomthandazo waMhlongo. Ngijabule ngale ndlela ukuthi angazi ukuthi ngenze njani. Ngifisa ngathi konke ngahamba kahle. Usisi wami ngifisela okuhle kodwa ukuthi njengoba seqalile manje kwenzeka lokhu kwenzekile. Ngifisa aqhubeke nangelanga sibone sesimshadisi kaKhumalo. Siyabonga kakhulu nakusifari wethu uMbulasi ngokuhla senzele kona. Ngijabule kakhulu angikwazi ngisho ukuchaza indlela engijabule ngayo. Ingqinamba esibhekane nazo ezokuthi sisalile sibancane kakhulu, abazali omama bashiye, kodwa sikwazile ukuthi sibambane kwaze kwafika lolu suku namhlanje. Ngiyafisa ngabe bakhona nabo bayabona. Ngiyafisa futhi ukuthi siqhubeke sibambane njengoba sibambene kuze kube sekugcineni. Sidlule ey'ntweni ey'ningi kodwa aze sizisalahlane, sihlezi sindawonye. Ngifisa kuqhubeke kanjalo. Sanibonani, ngicabanga ngomthandazo waMhlongo.
usuku lami olukhulu namhlanje lo membeso ngimbeswa ababa Khumalo uSipho Khumalo basuka eThekwini kwaNdengezi. Ngijabule kakhulu ngendlela abangenzele ngayo ideko ngizenzelwa uNonhlanhla wakaThwala usuka eMandeni. Ayive iyinhle ingijabulisile. Sangena phakathi baba nomzane baba nomzane ulele singena sangena phakathi wasme meleza And the best
Ngola lana lama. Uzomatha nawe kanjani? Hayi
Ay, awukahle buku ngibese abanye banomona abanye banojelasi abanye banomona abanye banojelasi Cela uma cotina boy. Siyabingelela umndeni wakaKhumalo. Ngiyaxolisa ukuniphazamisa nisacula kahle. Ngiyalizwa impela izwi imzwilili siyayizwa sile phezulu. Umndeni wakaMhlongo uthi anginicele ningene niye kuleli tende leli elumbala orange. Nisondele kulona. Siyanemukela la ekhaya. Siyabonga kubheke. Kunjalo. Utandoni uke wasimema bo uke wasimema bo mema semele utandoni uke wasimema wasimema utandoni uke wasimema bo wasimema utandoni uke wasimema Kumele ubaba uphuma. Sombathisa ubaba. Uphuma. Siyabonga. Wamala Mr. Ndebenkulu nje lona manje.
isonto ehambula sheshe la. Siyabonga. Okay, phela kancane. Ayisayihamba ngoba siyahambu. Uyayiphatha kanjani njengoba Sakulekelela. Akekho kulekelelayo. hayi usanje ngibambisa bakhulu. Phela. Kasuke mkhulu, sombona. So right. Ndulinde umakazweshe Ndulini. ndula Ndulini. Athe ndulinde lapha. babhale kanjalo Ndulini. About it's bling bling bling. Tell us a pause. Bling bling bling. Pause. Nakya. Okay. Futumane. Bewom. Angisho ukuthi wena ngubeni.
uMaphoswa Dlamini uMakampumelelo. uMaphoswa Dlamini. La ireceipt phansi. Ireceipt phansi. Ukuze mase kufanele nihambe nazo. Wemadoda azize la phela mina ngizonqamula la banise lapha nje. Yes futhi bezikini Kwangole camera. Madlamini Thwala uMakamakhosi. Xoxa songibuka camera. Ngiyabonga. Swali kuje Woza lesikhabu lapha amatray yabo namanje asabuka amatray balinde nje mina ngibambela ukuze kusheshe Xoxa songibuka camera. Yebo, la sihlabisa umkhongo omdala. Besicela sondela. ayibambele into yakhe Nomthi. Bese kuthi ke la sicela umkhongo phakathi. Sicela umkhongo omncane. Shiya phansi intaba. Lana ke sihlabise umamezana. Akathi nje. Ulinganisa. Yeah. Thathe ithombe. Hayi sibonga kakhulu. Hayi bashobani. Kwethu. Hayi siyabonga sibara. Asebenza wakho muhle kakhulu. Ngizisobho na. Yabona. Sibari. Sizocela ukuthi ene bafana balilise.
Kanti uzala ekhaya. Batshelile ukuthi hayi. Ulo professor. Ubona camera? Hayi sibuka ile. Bravo. Awu uyasiphinda phinda. Uyasiphinda. Yebo. Ufake emotweni. Noma uzokhupukana ngelana. Cela uMamhlongo Nzuza uMakasimangele. Mamhlongo Nzuza uMakasimangele. Ubona camera? Sizocela umakoti wethu. Nomakotshana. Hayi bo, ngoba ngabashadisi Ngokube muhle phambi kwaKhumalo. Qonisa umamezala wakho ukuthi wena ubani. Gqoke nali iphinifa. Hlonipha umamezala wakho wakuzalela. Uyena wakuzalela akekho umuntu. Bese uyambatha-ke lana-ke makoti ufudumala ungagodoli. Uyayithandela. Ude nje usuthi. Nazi isikhafu sokuhlonipha. Bebe. Khona mini. Hayi ngembuzi yakhe umakoti. Makhoshana wethu. Uyabamba, uyabamba. Bebamba khona uzothathwa kahle isithombe ubambile. Umakoti wethu Zoqoka la icathulo. Hey. Uswenke esontweni. Uswenke uhambe esontweni ubuye ngesonto. Njengobhuti omdala ubabonisa indlela beza ngemuva.
ukuthi kuyasonzwa. Kuphilana ke zazogqoka. Wena wasujoni imandla lasenhlatheni lapha. Abazilapha yaliso. Kuphilane sithi nje la ubangene ngoshoti. Ubathi golf team, uhambe ebeach. Yazini. Uyadlala nezinye izingane. Ngibona la qala phazo. Okay la. Hello. Uzit. Hambe ephakathini. Hawu. Abathi nje denim and white sibangele. Abathi denim and white sibangele. Sase awusisiphinda uyayiphinda phinda. Njengegama lakhe akadlali. Solo esifikile nje uye. Siwelele siyavuma umakoti walibika Ngithi ngicela umbathe naye ingubo sibaro wethu ungagodoli. Siyakuthanda kakhulu. Hayi Mama Enjani? Mina ngubagcinwa la ekhaya kunele ngithi nje ngicela umbathe nosisi ningagodoli bakithi ngabulawa amakhaza nisakhele izingane eziningi.
Sanibonani. Khuluma. Iyazwakala? Awu, ngiyabona. Abanikazi bomcimbi abasebazi. Ake nibashayeleni izandla. Into enhle kangaka madoda, into yokunconywa. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ngoba vele ngathi sesichithekile. Ngicela ukuthi ngibe uMC wosuku. Ngizocela ngizocela sivule wonke lo msebenzi omuhle kangaka ngomkhuleko. Yonke into kumele iqale kuNkulunkulu ngoba lolu suku uNkulunkulu walazi thina singakalwazi, waluhlela thina singakaluhleli, waluhlelela lezi ithandani ezilapha phambi kwami nazo zingazi. So kubaluleke kakhulu ukuthi simmeme uNkulunkulu abe ngaphakathi kuyona yonke into ezokwenziwa, lonke uhlelo esizothi sihambe phezukwalo sibize umdala wezinsuku. Socela lapha Mrs Nzama lapha uzosihlabelelela kancane nje. Baba igameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba ambama uNkulunkulu wethu siza kuwe, uNkulunkulu wethu onamandla. Sibonga udumo moya ingcwele, sibonga imisebenzi yakho uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga baba ukuthi ukhetha ukushisa isihlalo sakho sobukhosi sasemazulwini. Ngalesi sikhathi wazohambela kuleli khaya nabantwana bakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Naba moya ingcwele babusise egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Uyazi baba nala kusayavuleka khona ikhala, gcwalisa egameni lika Jesu. Gcwalisa uNkulunkulu wethu ethembekile baba wethu ingcwele. Phinda ke uNkulunkulu wethu onamandla ube nathi na umcimbi uqala uNkulunkulu wethu engcwele. Kube wena indlela uNkulunkulu wethu onamandla, siyakuthemba ke baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen.
sanibona. Sanibona. Ninjani? Ngathi ajabule nje yini? Ngilambile. Ngathi ngilambile phela. Okay. 1 2 sacela ukusukuma la ne-announcement encanyana nje nginesipho la engisiphathele umakoti. Kunesipho la ngisiphathele umakoti osukwini lanamhlanje. Ngicela ukuthi njengoba nikhona la nama-witness ngifuna niyi-witness yonke lento namhlanje. Ngicela nje ukuthatha ithuba ngibonge kulo mama ngihambe sesilihambile nalo. So ngithi namhlanje ngizocela na umbuzo ulile ukuthi uyamthanda na? American Swiss, you know. American Swiss Notella, it's diamond. This is diamond. It's sitting on the white gold. So if human is certificate, so-called which is genuine. So I'm telling you, in years and the certificate is signed.
Uyangibona? Ngizokuthola abantu abakhuluma nokudla. Namhlanje ngifuna ukukhulumisa nokudla ke emntwaneni. Mndeni waKhumalo. Izandla zidlula ekhanda. Siphakamisa ukubonga kakhulu usumndeni waMhlongo ngokusihambela nangako konke nikwenzile la ekhaya. Ngumfana wala ekhaya mina ngilamayena usisi udadewethu lo wancela wangishiyela ibele. Ngithi angikudlulisele ukuthi hayi bandla hayi wakhule ngishaya bakwethu. Hayi wayengishaya. Kodwa kusenanike ngoba hayi sesakulungisa lokho sakukhuluma sakulungisa usibara wamhlawulela. Wathi ngithi ukubamba kancane ngibambise okuncane nje kunemenathi ukuthi ngehlisa inhliziyo ngoba bengahambi kahle. Nama ngiyena umuntu uyayephelelwa amazwi. Kodwa ke namhlanje ngiyithola ngomuntu ongasazi fayile isini ngoba ngendlela umcimbi oqhubeke ngayo. Kwesinye isikhathi uyakuthi uma umfana wedwa uyitshela ukuthi hayi ngingayibamba impi kodwa namhlanje bengibona ukuthi ayangehlula kwasho ukuthi abafowethu bakumakhelwane bafika bangilekelele. Nabo ke noma bengaveli la bematasatasa ngale ngemuva. Ngiyababonga nabo. Bashobane mfowethu. Hayi mfowethu hayi ngicela ubambe ithambo mfowethu. Izenzo zakho mfowethu bathi imisebenzi yabonakala. Mihle futhi imisebenzi yakho. Umfowethu njengamanje yabona nje ngiyazi ukuthi usuku namhlanje impela senginomfowethu. Hayi angaze ngabonga ngithini but kuningi okukhulu sokwenzile mfowethu. Mhlawumbe ngeke uma kuthiwa ngikhulume ngakho njengamanje u5 minutes ubhuti anginike wona impela ungaphenduka u30 minutes futhi mhlawumbe ngabe yi-hour. Kodwa nje hayi mfowethu ngithi ngidlulisa ukubonga. Ngibonge ngisho kuba newenu, ngibonge kubakhongi, ngibonge kubantu abakuzalayo mfowethu bakhulisa indoda. Izenzo zakho mfowethu zokuthi uma kukhona into ofuna ukuyenza uqonge isibindi uyenze. Mfowethu angibenge ukuthi nje kuyabonakala. Kuningi ngifunde kuwe mfowethu. Angazi umsebenza nomshini. Ngisezwa ngalo. Ngifuna ngizwe. Ithuba njengalelo landele bani ukuthi uthola ukumbonga umuntu esaphila. Imvamisa ukuthi umuntu ubonga engasekho. Sibabe ngiyabonga mfowethu izenzo zakho ziyangivulisa nami. Lo dadewethu hayi ngiyambona impela uyakhuluphala. Ufike la lengubo leqoka ngizwe ukuthi lizomnela kodwa namhlanje hayi bese kusetshenzwa omkhulu kabi umsebenzi sengene kuyona. Hayi cha bafowethu ngibonga kakhulu bafowethu umkhulu naye matasatasa la ekhona bengicela nje bengafisa ukubonga kodwa inkinga ukuthi khona la bambe khona sangidlulisa amazwi okubonga sifisa ukuthi nje nijabule nonke uma kukhona mhlawumbe enifisa ukuthi mhlawumbe kwenzeke hayi cha inhliziyo yami ivuleke kakhulu namhlanje akubeke kanjalo sengingabe niphamisa isandla ngizosondela ngiyabonga.
kakhulu kwemasaka lokhuluma njengamanje. Ubhoyi ukhumalo uhambisana nabantwana bonke bakakhumalo. Lo mntwana lo phambi kwendala namhlanje okuyena esize ngayo nomakoti esihamba nayo namhlanje udla ngithi namhlanje into engiyenze ngibona kuyena ngizomtshela nje emehlweni ngithi angive ngibonga namhlanje ukuthi umfana uyingane kuphelile namhlanje uyindoda ngoba yini uhambisa ngomthetho wabazali bakho abakunikeze wona bathi ohamba ngale ndlela nathi sikhule singabazali nje sambe ngale ndlela nawe kumele ukuthi uhambe ngayo ukuhamba ngayo kwakho siyokwenza ukuthi uphumelele ngaso sonke isikhathi yonke into yenzayo iyoba impumelelo uyibambe ishiye khona manje kade ngizwa uthi mina ngiyakunikeza le ringi ithi le ringi mina nawe siyofa silahlane noma siyodukwanisa ukufa ngithi makube njalo ngempela sila nje siyajabula sithokozile namhlanje wonke umndeni wala ekhaya omthongo kanjomani uhlangene uphumene nowakhumalo sobe umndeni owodwa ngithi amen asibonge sonke isikhathi sathi ukuthi lokho sikwenza namhlanje kwenjabule thina kwenjabule ngokwabazitha abangasekhona babekhona begalile siyabonga kakhulu yebo. Ngibingelela wonke umuntu ositendeni ngicela ukubingelela umndeni wakamhlongo ngicela ukubingelela wakakhumalo ubaba lona obela ngaphambili uqaqisa ungibeka endaweni engekho right uthi angingachemi ngithi mina angeke ngikwazi ukungachemi kodwa futhi at the same time ngizozama ngazo zonke indlela ukuthi ngingachemi. Uma ngifika emsebenzini la sisebenza khona sisonke sihamba nabafowethu siphelezele sizobungaza lo mcimbi wabafowethu ukhumalo kanye nosisi wami uThando. Sicela ukudlulisa ukukhulu injabulo ekhona phakathi emsebenzini emagcina asemsebenzini nalaba abangakwazanga ukuphumelela ngoba emsebenzini kuyinkampani esebenza 24 hours manje abaningi abakwazanga ukuthi baphumelele ngoba abanye basemsebenzini abanye balele otherwise ngabe sicela itrend manje ukuba sikhona sonke. Mangifika emsebenzini ngizoziqapha nje kancane mangifika emsebenzini ngiva kukhona ukhumalo sazwana ngalendlela ukuthi afane nobhuti wami omncane ngendlela ebizizona ngayo naye okuthengwa kohamba kwesikhathi kwafika uThando wajoyina inkampani uThando waba umhlongo njowa nami nje ngumhlongo lapho wena ngibona ukuthi mina sengisiphika isimo manje nangu uLantu Khumalo okuthe uma kuhamba isikhathi kufika uThando ngezwe ngadlebenya ukuthi hayi sengathi ziyasha phakathi kaLantu kaKhumalo noThando. Ngase ngithi mina angazi ukuthi ngempela fanele mina ngiyiwele kuliphi isayidi usisi wami ngapha umngani wami ngapha kodwa nje ngithanda kunakho konke ukuthi ekubambisaneni kwabo othandweni labo ayibanga khona inkinga la kwafanele ukuthi mina ngingene ngixazulule ukuthi mhlasimbe ngase kwenzeka ukuthi mhlasimbe sekukhona yini ungezwani noma ungaboni ngasolinye ngenhlanhla uNkulunkulu emkhulu akazi sibe sikhona leso sikhathi. So ngicela nje ukubonga lokho kubona ngibonga nakumdali kulolu suku namhlanje nake olukhulu kangaka ngithanda ukubonga ngithanda ukubabongela bebobabili bese bancane ukuthi lesigaba asebengene kusona manje isigaba esibaluleke kakhulu empilweni yabo osekudinga ukuthi babambisane kakhulu kunasekuqaleni osekudinga ukuthi manje zonke izinto abazenzayo bakwazi ukuthi baconsulte ngaso zonke isikhathi before kube khona i-decision that is being made. So Mtungwa ngithi ngiyabongela ke mfana umdala
ebudodeni bakho ogcine ngokufeza ukuthi indoda umntungwa. Ngibongele nosisi wami uThando, yize ngeyena phela usisi wami ngoba umncane kunami, kodwa ngimbiza ngosisi ngoba phela umafungwasa wasekhaya. So ngiyabonga kakhulu ekutheni lolu suku lube impumelelo. Kunina bakaMhlongo enasamukelile sisuka eThekwini, nanginina baka Khumalo eniphamuka eThekwini siphamuka nani sifika nani, ngithi ngicela ukuthi nuseke lo mndeni, niseke le couple ngaso sonke isikhathi. Nami ngiyacabanga ukuthi mangisasekhona emsebenzini uhlale ngikhona ngiyihlo ukuthi abantwana ba right. Ngiyabonga kakhulu. Bengisacela kube khona i-order bafethu. Umsindo. Ngicela kube khona i-order. Size emcimbini kaNomthandazo sojabula naye. There is no need ukuthi sifike sibange umsindo. Because fanele silalela abantu abamile la ngaphambili abakhulumayo. But i-order isekho. Ngizocela ukuthi kube khona i-order njengamanje. Okay, mina nguthi ulezi ngwakamnyeni eMandeni uNomthandazo umngane wami. Sekuneminyaka sazana naye. Nomthandazo umazi engoneli. So ukwazana kwethu nabo bonke ngithola sisibama ngigcina ngokuthola abangani. Ngithe ngicela kuthuleke umsindo, ngicela ngithule umsindo. So ke engikuzelela ngaphambili ukuzokhulumela abangani bami Nomthandazo, hayi ukuthi ngikhulumele mina ngedwa. Uyajabulisa ke ukuthi uzokhuluma ngomngane wakhe Saphila. Uyajabulisa nje lokunikwa ithuba, ngiyalibonga kakhulu ithuba ngoba ngizokhuluma ngomngane wami futhi engazi ukuthi into engizoyikhuluma la kuyena ibalekile. Ngiyajabula futhi ngithola ithuba lokuthi ngizokhuluma naye enomnyeni wakhe njengamanje. So siyakubongela mngane wami. Leli thuba elikwehlela kulona ithuba elehlela noma ubani. Asikubongele nje sisaphila, kungabe ukuthi umuntu usefaka ohlelweni ungasekho. Ngiyakujabulela. Bengingafisa futhi kuba kuyenzeka umama la ekhaya because ngiyamazi bengamvusa for lolu suku la namhlanje kuphela ukuthi naye azojabula kanye nathi ngoba akekho umzali ongafisa ukubona ingane yakhe igana. So ke engizokusho ke kakhulu Khumalo, umngane wethu Nomthandazo siyamazi, siyamthanda futhi unothando. Yes, sonke ke sibuye sibe nayo lento le ethi ayibhekele but ayivuki isinomi kanjani leyo nto leyo, ivuka umuntu mesumgcoba amakhona sekungaphezulu kwamandla bese ubone lento ongafanele ukuthi uyibone. Kodwa ke wena njengomyeni wakhe namhlanje kuzoba wena ozokwenza sure ukuthi leli side ongathandi ukulibona alivuki isinomi kanjani ngokuthi kuzomela ukuthi ube yindoda. Indoda ke baphumalo iya provider, indoda inika uthando, indoda iya protect. Ngiyacela ukuthi ungangithethe lana umsindo. So indoda ke iyona ke ekhaya eyenza ukuthi ikhaya libe mnandi, libe nemfudumalo. Ngiyacela ke Khumalo ukuthi namhlanje udecide nje ufike to a certain point whereby uyitshela ukuthi uwena ozovikela umndeni wakho ngoba kubalekile ukuthi uma ubaba ekhaya ungabe umhlobiso. Uma kuubaba ekhaya kungabi izwi likamama eligcinayo. Nawe njengendoda angibuzi ukuzokhulumela uNomthandazo ngoba fanele ngimvune njengomngane wami. Kepha nawe ngicela uqine ube indoda. Yebo inkinga thina sikhuliswe abazali bebe strong, so sometimes sazi ukuthi uma sikhuluma fanele kuzwakala izwi lakho.
Kodwa-ke phela akuzi ukuthi nawe-ke ukhuluma into engalungile ukuthi kufanele kuzwakale izwi lakho. Umama uzobe khona ngaso sonke isikhathi ekubonisa. Enginifisela khona ukuthi le ndlela eniyiqalayo niqhubeke nayo, le ndlela lena nibambisene, ngoba okukhulu kunakho konke ukubambisana nokuthandana nokuxhumana ngaso sonke isikhathi ukuthi ekhaya kube ne-communication. Awukwazi ukwenza into wedwa, uyam-approach upartner wakho ukuthi bengicabanga ukuthi wena mama ucabanga kanjani. Awukwazi ukwakha umuzi uzoyimela wedwa, uzodecide wedwa, ufike kuma-conclusion wedwa. Kufanele umama umbeke phambili. Okungcono kukhulunywa ukuthi anihambisani lento enibonisana ngayo, but akufanele ube yindoda ezoba yindoda ezobeka umthetho yodwa. Ikhaya lakho ngento elize likhulu. Engifisela khona ukuthandana nokubambana njalo, njengoba wazi suwazi la ekhaya nomthandazi sekwazi lapha kaKhumalo. Ngiyacela ukuthi umndeni wenu uhlangane, umkhulumele Khumalo umkakho kubantu bakini. Akungabukiswa ngonomthandazo kini ukhona uthule. Nawe nomthandazo futhi singakhulumi nani noma kanjani Khumalo uthule uthi hayi shona nje cha indoda yami phela lento. Kwazi ukuthi wena awuvumi nezinto zomuzi wakho. Okugcina mngani wami thiwa unkosikazi ohlakaniphileyo uzakhela yena umuzi wakhe ngezandla zakhe. Akungathi-ke mngani ukuthi njalo uma uzoba ney'nkinga bese wena uhamba ukhuluma iy'ndaba zomuzi wakho nanoma ubani. Njengamanje umngani wakho umtholile indoda yakho, yiba umngani wendoda yakho. Ngisho noma sekuthiwa sonke empilweni yakho asiseze uku-exista after, ngoba ngiyazi ukuthi lento yenu vele izoqhubeka nemshadweni lapho niyakhona. Indoda yakho kuba umngani wakho, akuba umngani wakho. Uma ufuna ukuhleba hleba kuFumane, ngoba uzohleba kimi nami ngiphinde ngihlebe. Ngiyazi guys ama-couples ayahleba kakhulu, ayahleba. So nje ngiyanicelela bafethu, nginifisela indlela enhle ukuthi nje niqhubeke njalo, uthando lwenu likhule, likhulise kahle nabantwana ninonke nindawo. Ninjani? Siyaphila. Ngijabule bafethu, angikhozi ngokukhuluma. Ngibona abantu basemzini wami bengenzela into enhle kanje ebengingayilindele. Ngijabule kakhulu. Nabasemsebenzini hawu ngakhohlwa kanjani abantu basemsebenzini wami, nabangani bami bakithi, omakhalana bami. Ngiyabonga kakhulu bafethu, ngiyabonga nikwenze kumina niphinde nikwenze nakwabanye. Angithandi ukukhuluma khuluma manje umuntu othanda ukukhala. So ngifuna ukuthi ngivele nginqamule ngoba kufika usizi. Ngizophakama nje namagama amaningi, ngizoba mfuphi nami. Ngizophakama nokubonga umdali, siqale nje ngokubonga umdali ngoba lolu suku it's possible because of yena. So ngicela nje ukubonga umdali, phinde futhi ngidlulise ukubonga kumakoti wami. So lolu suku umkami, so so it's possible because we're sibambisene ngaso sonke isikhathi. Uphinde futhi ngibonge kakhulu kuma-colleagues wami
sebenza nabo emsebenzini ukuthi ba-attendile ngiyazi ukuthi abanye bayasebenza bathi bakwazile ukuthi babe khona. Phinde futhi ehliseni umoya kancane ngokuthi ngomfushane mase ngiyaqhubeka. Ngiphinde futhi ngibonge umndeni wami nge-support abanginikeze yona bangiphindezelile la ngisuka khona ngaze ngazofika la. Ngiphinde futhi ngibonge umndeni wamhlongo ngizamukela la ekhaya kwaMhlongo. So ngithi ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde futhi ngibonge umfowethu ngathi nje specifically nje yena yedwa lami so likhona la ngaphandle so libhizi kusami liselelilwane so ezinye zezinto ezenza ukuthi sifike la so libe laba yingxenye yazo zonke ezinye izinto ezenzekile. So ngiphinde futhi ngibonge nabanye abafowethu laba kade besemsebenzini so bakwazi ukuthi baphumelele bazofika la bazolungaza usuku engalo. So babethu ngibonge nabahambile ibanga elide bandla badela into zabo bafika bazoba kanye nathi. Ngiphinde futhi ngicela ukubonga bandla usisi senzele ideko. Ngicela ukubonga usisi senzele ideko umsebenzi wakhe muhle. Ngiphinde futhi ngicela ukubonga umsoco Rockers. Sisuka nabo-ke laba nomthwebuli wa-SABC 1. Shout out there. So ngiyabonga kakhulu bafethu. Labafethu basebenzela u-SABC by the way so part time la so bakwazile ukuthi nabashiye zonke izinto efanele bazenze bakwazi ukuthi bazoshutha namhlanje. So bafethu ngiyazi nisuka kude so ngiyabonga kakhulu. So ngiyabonga bafethu masenihamba nihambe kahle niwe safe. Bafethu drink responsible bafethu abadrivayo ngicela ukuthi bafethu bashayele kahle mase begoduka. Umuntu odrivayo angaphuzi. Umuntu odrivayo angaphuzi. Siyabonga bafethu, siyabonga for your support. Thank you. Senze njalo phela nje qale nithi into bese ke niyaphambanisa. Phambaneke manje nenze lento beniyenza nakho ke.
awuphozisa darling, awuphozisa, awuphozisa darling man, awuphozisa darling, awuphozisa, awuphinde darling man, awuphinde darling man, awuphozisa darling, awuphozisa. Uthini mnandi, uthini mnandi, iwayini. Cela badanse. Awulwe.